Ushinga njani uzama ungethusa wona zomhlaba lompilo. Ushinga njani uzama ungethusa wona zomhlaba lompilo. Ushinga njani uzama ungethusa wona zomhlaba lompilo. Akatwa lelo buka ngakatwa tapetina ngaifundi kanu. Akatwa lelo buka akatwa sebedile ngaifundi kanu. Umenga Pumala ubala ngangimba menga Pumala ubala ngangimba umenga ngenala ubala ngangipha menga ngenala ubala ngangimba umenga Pumala ubala ngangimba menga Pumala ubala ngangimba umenga ngenala ubala ngangipha menga ngenala ubala ngangimba umenga Pumala ubala ngangimba menga Pumala ubala ngangimba umenga ngenala ubala ngangipha menga ngenala ubala ngangipha. Weba fana qelani yahlale wabini izonjitshele mabini. Weba fana qelani yahlale wabini izonjitshele mabini. Weba fana qelani yahlale wabini izonjitshele mabini. Shila mateme. Ungapela mahlaba hlangana nabakasipele emathole nizopela mhlakwashini. Umshaya wentombi ngosiphethe icece kukhonde ehlele ifolo kumkudla amasimu kanti yikho kuseyidlile. Umshelo wentombi asimanika ngenqaze inkulumo zombi. Umshelo wentombi emnyonda bathi ngeke bafuna ukunalo kwamahlanzi amaqede ngaba isempula phende kwavela amahlanzi. Umshelo wentombi emnyonda bathi mbeka dress abanye bathi mkoma dress koma nempilo zamlanda makoti. Ijima amancotha amanye nafasha abantu libatshena ukuthi ngitheni. Lukhulu liyeza lanyele lufalo ngabethela uzoyidela inkani. Nokwatha wanekelela ngamacala amabili elinye lakwatibe elinye lakanqawunya Phumala lakanqawunya batibe esikhatheni. Imbezansi ifohlele nawamagibela ngizanabo ngehla nozamcolo kumishwe ebhawuzu. Ngithi ngqo kandakhulu koza kwezamshe uyakwazi ukuvela. Akoza vola wahlala ngasemnyango ikhona zavola gqisha emsamo yimi kunze konyayo. Usho mina ngufwazi kubabhubha salekathi bantu bamnyama sikusha nababomva sikwetsha nawazana mama wagcina ngephishwa. Ngitshela lezi ndaba ngithe shape kwentabilo ngilanela ukubuka uyanguye kanye nomlaba. Mawufuna mngane wami ngithola phansi emzini lapha ngikhathwa khona ngazi kona nyokuthethaba ngoba awutholakala esizweni. Letihla ngisakukiye yimeni fowathuze kungawa amazwi akho manje. Wingcenga mfazi emnye umhloti zonamba ngefesile amaqede wayijuba intombi. Unokwatho kakho ngezakile nangothelemba phe komunye nemaqede waphuma ungenamyolo. Nosizoza kamathina ngikhusha senemahle ngabe wenze njani. Umpe webhoda lipaye ngekhwepha bafana nenqaba nodadewe njengabe ngizobenza. Ayishaya ingoma zagiye sengithi ngiseziwala iqhuba libolela amangwana umbangelo shaya inkinga sengithi abantu bancane mhlawumbe ngawubani ngihlawuthi lifihla ipahla phela amathambo ephuza sekuweni. Zagiye insizwa kuyangiweze hola ngibuze bomvezona ithola papa laphunya kwisopha sinombo nophandiphendle phe ngoflaxande lo madombazana kodwa amabele ngotext nje lisilo yini ukuvala ngaphambili. Mashencane ufowami aphe wawo suku. Ngisala phansi uhlendala babunqwane ngabantu bami laba ngibanikwe lihle. Yagiye wanele izidlu bafana uyisengitshebe nje kuyakhala ekhaya. Yagiye yamqondo osale hogela amablaya kwamancumo. Zagiye insizwa mazimele nziholo umfanqa umathupho foshela umadusha makile emcitshele ngale kwentaba kanti ngomntakanini. Yagiye inkandla enhle nguyiholele
sufa wamnguni mashonisa umfowalanga wagi ufenga kumkhizo enhlanzi angashinazo kulamba umsakile ibile sikayesene sikandoda utathathu ashiye wona makade kembulato lenhlamba kwakhwekazi ngicobani kancane izinsiza zaseflamingo lingajusa kunwa kwentulo ndicofacofa lapho khathazehla sasimagajagaja thela kusiyona ehlobo dungasusha nakwela ngaphe komfula ngumabhenza ngithi khuphuka lapho mthandi eziginqini ngiyakuswa awusuka madoda usho mina ngohlawahlala ebhampam zathi kwazoshintsha nama-AK-47 futhi ukubona umuntu wazakanye umbuzo ukuthi ayicabangeni azakhele nto ibaqedile abanento yakho nomzane shintsha manje hey ume ngaphumala